Umkhuluncwane Herbal Life ongomelaphi wendabuko lapha ngamakhambi esintu utholakala eThekwini esiza kuloko siyahlola siyalapha sibuyisa isandla sakho uhlanga lemali uhlanga lokuprofeta uhlanga lebhizinisi umuntu wecala igezo sabesifazane isigubhu sebhizinisi ibhande lebhizinisi ibhande lesibhamu ibhodlela lecasino ibhodlela lenhlanhla uphondo lokudonsa izibunga zokudonsa isikhonkwana sothando ukati siyatholakala kuthi nombolo 065 9291 574 065 9291 574. Kusiyaviva TV1 channel engachemile kodwa neselibanzi ngokubuka lixoxe futhi udaba luvele obala cha asixoxe ngani zakwethu 29 May 2024 bathi lonyaka unyaka kaAction bathi lonyaka unyaka woguquko bathi lonyaka ubakhumbuza unyaka ka1994 wena uthini MK Party noma ANC ukhongolose noma uyajikjela umkhonto mnomzane Jacob Zuma noma umnomzane Ramaphosa nimile ngapha nangapha ake sivote njengamanje ku comment section bhala ufuna ukuzwa ngawe wena uzovotelani phakathi kwamnomzane Jacob Zuma noma umnomzane Ramaphosa MK Party and ANC siyavota ake sivote njengamanje ke siye lapha ku comment section sivote njengamanje lolu voto nalolu khetho luxhaswe ilokothe ezinhle zakubakwa dokotela umkhulu Ncwane zisole kabanzike ngemkhiqizo nama product akhe kanye nezinto ezinhle azenzela abantu la nganiza kwethu ngithi angikusho lokhu kugcwala umlomo abantu asebekhathele ukuqolwa abantu asebekhathele ukukhokha indodla zeimali abantu abafuna into ezophila esikhathini esingengakanani abathintane nami uqobo becele ngibakhaphe for free ngebayise kwamkhulu Ncwane ngiyamemezela ngento yase casino ewu6500 kulesa sigodlo uma uyoyilanda ngicela ungi-involve noma ngicela uhambe nami khona uzokwazi ukusizakala ngendlela engibone ngayo abanye beyisebenzisa hlale ngizwa kuthiwa yikho into yokugembula yikho into yase casino inyanga yokuqala le ekhombisa abantu ukuthi iphethe ngempela into yase casino abakwamkhulu Ncwane basilethela lolu khetho siyavota ake sivote ke njengamanje MK ANC wena uhamba naziphi ayikhale Umkhuluncwane Herbal Life ongomelaphi wendabuko lapha ngamakhambi esintu utholakala eThekwini esiza kuloko siyahlola siyalapha sibuyisa isandla sakho uhlanga lemali uhlanga lokuprofeta uhlanga lebhizinisi umuntu wecala igezo sabesifazane isigubhu sebhizinisi ibhande lebhizinisi ibhande lesibhamu ibhodlela lecasino ibhodlela lenhlanhla uphondo lokudonsa izibunga zokudonsa isikhonkwana sothando ukati siyatholakala kuthi nombolo 065 9291 574 065 9291 574